Mhlawumbe ngokwenhliziyo yakho yiphi ngempela ingoma ezohlukanisa unyaka? Wena inhliziyo mase ngikhuluma iqiniso iParis nayo ngeke ngithi ngiyabo iParis nayo inakho lokuthi ishaye order we willing to we never give up ma Blue Nation we never give up so pusha nje pusha order iParis ingenzeka iwuthatha unyaka order is the Black Life TV. Black Life TV bathi ke iTV ehamba phambili kakhulu. Mfowethu ake kunike ithuba ubingelele ngabe umfowethu bayigama. Asifuna madoda igama lami owamokabiyela ngidabuka lapha uLunde emahlabathini igama lami ukulokutsizwa lapha bathi umshini wentombi lapha this is amtotata sesikike sachithe kibelele intombi lincane likhulu wena uhamba naliphi awukanjani ababele ejonga babegadile sifuna madoda konekele lana sifuna madoda hayi yabona ngiyavutha ngempela yabona angazi into enjini ange isho nempucuze wawungekho nje hey letsizwa konekele workshop mfowethu nangu Khuzani ufikile workshop nangu Khuzani uhlanganisa ama Blue Nation wahlanganisa amaciko amaningi walihlanganisa abalandeli ngokuhlukahlukana kwabo njengomlandeli wakhe uthini wena kule album ayikhiphile kulonyaka ka2023 uyabona i-album le hayi ngasho ukuthi inzima kakhulu kwa wonke ama album akhiphile isho ulentuzana umqhele ngithawula ucishe ufika khona kodwa awufiki khona hayi iqala liboli ngempela uqinisile isho ngayifaka efridge ngiyabona hayi ushayile ngempela mase khuphuka nale ngoma yakhe laphana ethi uthini nje athi ovike mfana nazi bazokushaya hayibo ekutshela wena hayi ukhiphile hayi iyavutha ngempela singabalandeli hayi siyamlandela futhi siyovota ukuhlukanisa unyaka usho kanje uzothatha unyaka uzothatha mfowethu lento ade ngibuza abanye abantu abala ngifuna usho ngokusuka enhlizweni yakho ngokweqiniso nanku unyaka bayavota siyababona baphumile o DJ Afro Pop ngokuhlukahlukana kwayo mase siyathatha siyabuka la kuMaskandi nampo limit bakhona nampo umthandeni oParis ikhona njengamanje okuyona ehamba phambili nani futhi nithatha nisaqhubeka niyavota mhlawumbe ngokwenhliziyo yakho yiphi ngempela ingoma ezohlukanisa unyaka wena inhliziyo mase ngikhuluma iqiniso iParis nayo ngeke ngithi ngiyabo iParis nayo inakho lokuthi ishaye order we willing to we never give up ma Blue Nation we never give up so pusha nje pusha order iParis ingenzeka iwuthatha unyaka order sikhona yakhuluma lensizwa ithi cha bama Blue Nation bakhona noma iParis ngakhona kodwa bona bathi cha sizoqhubeka sivote sothatha unyaka ngizothatha unyaka suka madoda uyakhuluma insizwa bafowethu mfowethu yiso ke lesiphuzo sakhuzane siyazi Khuzani ukuthi ke uyinsizwa ehlezi nyakaza ewusoma business njengamanje nasi isiphuzo engisibona wonke umuntu esiphethe lana mhlawumbe ngasifanisa nasiphi noma usibona sihlukile kunezinye lesiphuzo sangichaza kakhulu we all white akekho umuntu oyisiphethe wonke umuntu oyisiphethe ishingane encane esiphethe lapho all white lesiphuzo lesi simnandi endlela esimangaliso uzonke iziphuzo mase ngiyiphuzile o dragon obani energy lapho iyashaya ngempela imnandi futhi inale i-taste yabo taste yakhe yasho ukuthi yenziwa ama Blue Nation suka madoda phambili ngokhuba phambili thank you mfethu thank you lapha eMlazi sub branch laphana ngicela ukhonza laphana ngikhonzele induna zami induna ungobese induna uThuthane induna uMabalengwe igama owamokabiyela sifuna madoda yemi lo mshini wentombi suka mshini wentombi mfakabiyela siyabonga kakhulu thank you